Yele yonke monate mos. Obvious. Oh shit. So what did you today? Yebo. Wena sasho ucabanga ukuthi ngiyahlanya mina. How? Wena sasho ucabanga ukuthi ngiyahlanya. No, ke akero wa pe ba bo mol. Wena kanale to lena kunini? Uka se expect gore ari kururi ya papa go ndile ti. So angakhona multitask ngakhona. Uyakhona usasho multitask. Li uferile. Mina lo waphela kudala wena usasho manje. Ne? Okay, ke tshula. Awuskayithula yini? Ngidani. Nani safuna bala ile ngizimphamba. Ngizokushiya kodwa nini? Wabona itiye lenzile ekamereni qhamu weseliqhamuka nje. Itiye njani lelo? In Dubai. Luam. How are you? Ngaphila mnoni nja. Another day, another dollar. Another day, another dollar. So, I'm glad that you guys didn't chase Sasha last night so that she can sleep in the morning. Ya mlungoma egcileni kwakho konke singabantu. Ya Sorry. ngizulu. Ngizulu ngizulu ngalokho ngishilo inhlobo. Hey, awesome. Angizulu ngempela ngifuna uqamba mama. Kodwa ke sibuye sabona ukuthi hayi sesuka ngeke azahambe uqhamise smile. Sobona rebu njani? Hayiwa mama. Ukumanga. La ituzana. Ngikade into. What's another? Thanda ungena phakathi Sasha. Ngiyatangave ukuthi I'm at the edge. So manje uma ungangisunduza kancane mina. Ngoba mina vele ukukhuluma ngithandi ngizohlehla ngenze kanje. No, the sengisho nje ukuthi Yabo manje akukho at the edge. exactly then I was at the edge. You were not even at the edge by that time. You went on the edge purposely because you saw the backup behind you. So, okay, we are making foods right now. I already fried. I did the fry. Credits. I did the fry. And our ladies was a papa. Not the foods, papa and sagalak. So angazi, yeah. Ya nje zenzela mina ipapa. Maba ukuthi zenze ipapa isinkwa sikhona sibhalo nje uphushu nje zenzele iphupho nje iphekele iphuthu. Awusafuni iphuthu lami. Isinkwa futhi sikhona lapha mabe angifuni nje umuntu ezexaka ngami. Nasi isinkwa sikhona lapha. Zenzele. Hayi ngifuni. Angithandi uphushu elingilethele inkulumo. Uphushu leyinkulumo phakathi iphathisana ngisiso ngithandi. Angithandi. Ngikuzela phezulu. Ngiyabonga ngizozenzela angizile. Ngizozenzela iphuthu. Ne? Ngikho umzimba ukhuluma nawe uRain nawe ukhuluma nawe. Khuluma nawe. Oh, thank you. Plate yomswanela. Oh, let's play. My favorite color. I see you mesh. So cute. Oh yes. Hey. Kanti kungabona wena Sasha. Lezi izinto ngiyibona isiza lapha. Bona isiza lapha. Samini ngicela sikhulume wena. Isikhwama afike laso besimnyama. Izinto eziphakathi zimnyama. Amatheki awafakile amnyama. Bese usakhuluma nawe. Samini Angibamisi mina. Ngumela kahle namhlanje ngaphathwa isifu. Ngizosiphekela uthunju.
abafuthi baqala ukuthi ima-invite e-penthouse and angifuni ukuba invite. Yazi why? Because How? Isasha ucela ijuice. Uhamba uthela ijuice. Esikhundleni sokuthi abuye neze isasha ijuice unikeza wena. Mistake ngisho mhlawumbe Asi-mistake. Phakathi kwakho nosasha unefike mkhulu yabonakala. Nosasha wabonakala. Asikho isidingo sokuthi anikeze. Ufika Sasha manje. yeah. Yonelisa into emoshile. Namanje Sasha ukuba khona ka-Ray la. Kuba khona ka-Ray la. Mara miranga simthile kanti lesimsuthela. Tiko ahamba mara yazi. Hayi, mina seliyafaka noma uhamba. No. Ngakala uleli. Ngiyacela ushwa la umuntu wami obhekana uleli. Nice. Okay, this one, my body. Yeah. Kese boss. Buza ukuthi wayenikeze ureact kanini. Akele mahero bone. So I'm not wearing black, I'm wearing Hey, no, vale mahero bone so I want. Sasha is not wearing black. You wouldn't wait. That's about Kuvula sa ndo yi si problem. Kona la vie. Happy uncle, happy uncle. Happy abantu abaphi. Okay. Kijyo kijela bone. Umuntu azosifika nomyani. Enezo mna wama se. Mna wama peli. Amina beja kawa we. Ngeke ngiyidle ipapa. Awuyidle ipapa, ngeke ngithulize nje ipapa. Papa ngeke. Ngiyabenga. Bona umuntu umntana ulimela phambi kwakho awusho ukuthi sorry. Ulimela phambi awusho ukuthi asikisi sisi wami. Engimthandayo. Asikisi Sasha. Do you need any help? Ishap. Awusho umsizi. Awungasiza umuntu obizile othe uza la. Awusiza yena. Yena umuntu angabe yamsiza. Ngoba wena kahle kahle awuze. Unescope, what's wrong with Unescope? Bawenze ngathi uyazizwela ngathi uzeli kawezanga njini. Uyamazi umuntu ezebuye. Akabhekane nalowo muntu ke. Akhulume naye babuza ukuthi ngakusiza nisize ngani. Basizana indlela basizana ngayo. So Jamila ona taba, you don't care what's am I or not. Yami vele kulula manje vele ngabe yapimpa. Ahamba. Olha de pizza. Yo, nem que as pizzas. Ah, bom. I think I saw that. Hey, open up the So Ray, nawe mbiza umuntu athi mama athi wazomshwisha. Ficha, velho. Hey, yo man. Yeah, I'm gonna get. Oh, And I saw them stand on the professor for the shit. Se mette dessus les miens, ma faute. Nous faisons ça avec les vieux. Ici aussi. Que pizza c'è? Eh sì, dopo se lo si c'è uno. Ah, mas eu sei, não. Ele consistere. Cada pizza é uma piada. Quando você chama meu filho, eu não vou me exame. That's not kind of. Tá ali, pô, ele já tem pô. Give me some light, guys. Hey, man, why don't you know isso? Sai daqui, pô, tu não aqui, pô. Você está desorganizado. Mami, vai se Sasha jogar assim. Oh, wait. Hey, you know what I saw about for this night and I can think. Ele tava na máquina, aqui. Tava jogando no curso. Estou fazendo From today,
Babona ukhuluma namagama anje ngenxa omunye umuntu. Ngenxa yomunye usisi wakhe ukhuluma kanje. Ukuthi ngicela ukulenza ukudatha Ngathi angifuni le. Alright, ke manje ngenza njani? Angibi nami ngomlungu. Umlungu okhulumayo awuwo. Ngamuza umlungu ithi from today asayiveni. Ndawo zokuphishwa. Nothing ngisuthi kabe ngicela ukufuna Ayafuna omunye umuntu uzozenzela. Angifuni. Uzozenzela mina. Uzozenzela umfisi. sika siyaphola umsebenzi wami la. Vele kade yiko kanti ngela manje ekhanda lakho into ngisho kudala vele usafika la. Ngisho usafika esakhanya. Hawu ufike kudala yini? Now tuition. Now shop. No, I'll get there. So I'm getting, I just said the main put so I still Oh, ngakhe bisele igama lami la. I just said the young so I Yena ikhulume ebhankolo ukuthi wena uze ngegama lami lophushu la. So why is that? Why is that? Yeah, so No ngiyabuza ngempela. Mina ngina why mina file mina igama lami lela afile elinye igama, afile welcome. Afile elinye igama. Guys, uda mina utendo yini? That's cool, I don't know the everything. But don't chop anything. I don't know very good. No, she's doing Ufuna ukuchopha nisashe ufuna ukuchopha. Yabo uhlabi kwathi sondo umuntu umfanga ngezizwe yakhe yonke. Ngeke uhlale ungachophi nisashe. Mama carrot uyafuna. Babeleka ngomkhothi. Mama green veg uyafuna. Tamasi. Tamasi. Green veg. Umuntu umuntu wathi amagamba amagamba nje. Ingameni. Umuntu basa amagamba wanye agente that 10 weeks. Yeah. Wanna know if you are 6 or guys, we don't eat pop everything. Ufuna nisashe. And it's a trauma. So Babela uma treino. Foi ter lá no do jazz. Beyela kulezo itulo. Mina. Bangaki orenganti la. Ore bangaki usuthi mina. Well, athi mina bangaki kanti ore. Kanti imbese nalami kuphi kambi? Yonke into yathi yanyamalala nje mafikile. Ozowazi ukuthi imbese ihlala. What's what is the thing that I mean, I was saying is here. Uzomuza nathi bathi. Mimi, uvuna mais. Nanku mese. I think this nigga. Anyway, so maybe I like to go for a towel. So I'm late. Oh, by the way, guys, since we have a chanting drive, I'm late that we have a chanting drive. You do shall open it. And push it. I don't know Chris Ramos. So it's all free to buy. I spent the only thing going on side. I like the handbag. Spent the only. I like the handbag. Why should you sit down? Boy, we should have a pen. When do you was the sugar? Angela. Was it juicy? Was it pretty? Was it unsanify a sweet key? Yes, okay. Is it on? How's it? Antonia, you get him. The little me, I found a die. The little me. Okay, The little me. the me. Vamos lá, filha. Vamos lá, filha. That's all. But
ke mana tamina flash. Noisia plaza. Bibi, fala. Agora. Ano dai? Aí não vai ligar boy com Mas não existe fila right a shule. Paula aprende que fila right. Isso vai vai franjar, da minha vai. Quando eres lá, Isso eu lá também, não sei. para nós, wena ukubhengito mina kunzamina asifani. So mofika right wena ngowakho. Hayi mina. Mina sekungifaka endabeni zakho. Angiyeni lapho. Nezinto ubili. Hey. Tufuna ino. Ubuza mina sifuna. I told you not. Commission, ababa. Kan why the story go suddenly? Tambuza ke. Amina Vela ngifuni. Wawushishi bona. Sizenzela mina. Mali ngafilea nangu Chris zomuza yini. Mana Chris wangisiza na kuyafana. Come in, Roshina. I give you. Ngizowaphela sona vele. So vela omunye umuntu limbe nje ukuthi yena uzodla qho. Yona nto ayimele umele ukudla. Guys, if there is no comfortable like this, what are mine? Akahambe. Akahambe. Usalindeni. I mean, Ukuthi kumuntu ukudla. kule vektori kapera ne? Kuna alaka useme wapela wamubisha. Ngifuni. Vektori kapera kabini. Masivoso ngijwayele ipheyela. Wana lento ayisi. Tami hivi kitu kubrawa vya tulitoa vile. Kumela Sasha kumela. Kapera kile sinyawo. Wale. Sufuni slip. Ndawo kapera kile na usinyawo. Kuna wena masa asile ngumzanyi. Navela ngizoziphekela uphuthu. Ndawo ngwathire. Baleli indaba. Amadoda lawa afuna senza la izinto. Balekela indaba zakho na lesto sakhe lesi. Uzeta yonginto. Even ezinye izinto ebilweni that zidinga umuntu esifazane. Ngayo, this is obvious. Ngifuna ukumila phansi. Umuntu Funa wayizana izinto zakhe zokho. Nazia. Woza nyuka. Nceda ngakwenze njani nasiyanyoma. Metao avila. Nceda ngakwenze njani. Metao avila. Just my tea. Willis. Sami. Ngizodinga amanzi kodwa ngizozenzela. Hawu. Khuluma noSabe. Ngoseriscope. Khuluma noSabe, into ukhuluma nami. Yebo mina. Ngoseriscope. Anginasihobhi mina. Ngala. Ngiyuka phela nawe. Sifuna ungihlekisa ngabantu bokuhamba. Zamini. Seka senyente yesinye. Dlamini nyanga. Athi Dlamini. Abahamba. Angihambe vele shami cause Phakama phela nawe. Ubonthi ngithwele kanzima la nawe uzongicindezela. Kamilo batla ukaileni. Ngibatla 7. Yenza phela. Thathwa ngithandela u2 plate awuhluphi. Bewavula nje wabeka kusisi kuyahamba. Lenza ayipili tawe. No, press intenga phela. Kamilo wewe gani? Nake wesi bitaro bomanwana ebi. Yabo iyangihana ngempela ifuni.
Mina ngikutshela yona. Sasa lamamele sivuke siphuze iti ushukela awukho. Ne onobata asikhambelele. Ngoba Ni nasiya Ubaba uya. babwakhe. Ayithuze kuye. Nakuphelile mata ni 15 mata like ke mo ke tsorli ashariyana. Babwakhe. Omkhala dom wo boile. Tere, instead of cowgirl, instead of come, what do you call jacking? Instead of because Can I go me everything? Nesibindi sokuvuma uthi okay. Uyabona ukuthi kushubile already kumele ngabe uyanqaba. Uthi cha ufuni. Kodwa ufuna ukuthela uparafini emlilweni. Ke bona motharo be couching to me. Wani mo tena ke phekole ya rena ke ba wani mo tena se ke foka Wa tseba re wa tone ke winterpet. Wa ngaphatha impahla zokugqoka. Angithwasa bunoro ke winter. Kanti beni ngakhuluma ukuthi uzolala. Kanti inkulumo yeni ihambe kanjani? yapisha. Ngikentala kunada. Yani. Umnate. Yabo khona manje wena kade uthi mina nginani uthenga nani? Uthenga nani? Uthi wayidla mina unani? Una lesikho. Uyabona ke isihopi sibuyapi? Yabo isihopi sibuyapi? Ngiyasibona siya. Ile nonke ke monate mos. Obvious. Oh shit. So what do you let it there? Yebo. Wona sasho uthi ngiyahlanya mina. How? Wona sasho uthi ngiyahlanya. No, ke akro wa pe baba mo. Ka se expect lena kunini? Ka se expect gore ari kururi ya papa o ndile te. So Angakhona multitask ngakhona. Uyakhona usasho multitask. Li ufelile. Mina phela kudala wena usasho manje. Ne? okay, ke thula. Awuskayithula yini? Ngidani. Mina ngisafuna uba la ngizindini pam. Ngizokushaya kodwa mina. Wabona iti elenzele ekamereni qhamuke seliqhamuka nje. Iti enjani lelo? Yebo. Udla mina ngeke azadla ngoba ngimphekela ngophutha hayibo. Manje umshula ngikhambi. Samele na wamfulay. Wamfulay sem ande Marrakesha. Ngicela ukuzama yini? Oh, teve yabina. Zozenzele amanzi akhabi. Fesho tani. Mbe fesh. Wenza plan sashe. Ena ayebo vele. Yabo, that's why ngithandela i2 plate. Ngabe kudala ngiqedile. Okay, kinale fulani. Khuphuka phela. So, Isodwa yini manje? Eish, Lele maloko to rasta flip photo. izinto zabelungu. ready. Ukuthi izokwenza nje vele kukhona umuntu orong. Sasa usha Yini udokotela mina? ngizaba happy. Umuzo uthi ushap. Okay, ake sithi ayikho sharp buzomenzelana. Ngizaba happy. Azuthi uvele uyixayekele nezinto zivele zibe ningi. Ubuyele maboko kamporisa usanali. Nakhona ngamara boko kayo fuck. I want to fashion. Wait. Você usa meu ofício lá para longe. E tô com dor. I don't know why happy you are. Onde está ele cota, strum.
Jangiba notoba zethu. Nokuvuza ngezandla. Akunafehla. Putha inekele sa. Kara duza mtu. Ngizobaliwe. Yes, yami. Uzofika sangwenza iphuthu ngapha siyenza sonke. Mlungu wasixosha. Sidla uphuthu sonke. Akuna mikhona, akuna mikhona sonke. Yena ifuna ipapa. Uthadira mathele. Ngizoyiphekela uphuthu lami ngespoon. Mlungu hayi ngemforoko, ngespoon. Okay, yena matata. Kami bule modi. Kodimo kupla? Please. La bavalile la. Uzalela numara. No, akithi umlungu isikhiye sehlala ephaketheni. No, tara una linda no. Insijo ngiyal van my face. Isikhiye sehlala ephaketheni manje. Selokhu kufika umsisi. Sesifihlelwa nezikhiye. Today arrange something. Hayi. Mina amanzi azobila, ngizodla. Ngana abila no. Kami diraputhu. Ngizotira lona vele. Siyenzele sonke. Mina ngingamuntu engimbizile ngathi ezela namhlanje. Lo muntu onimbizile wena uzokuthi hayi. I know. Ngisho mina nawe no Chris. Chris akadli iphuthu, Chris udla ipapa naye. Awuna lefeke phela. Asa nizobona iplani engenafehla. Kami usawujikela no. Ngaze ngikujikele nawe. Kanti nizokwenza njani? Toshikijwe reviews. Sasha ususele ibhode lakho la mina ngibekelele lami. For what? Nginike dobia phuthi don't check. La uzokwenza uphuthu? Nangina pa. Njalo iphutha kusemtendo. Ngitsukuni wena ngalepo. Yeah. Ukhona. Yezwa. Ona nje phuthile. Ukunalesi Nimi siwurpita ban ereke bana refugee. kunalesi tofu nasa sisafuna ukukhuphuka ke manje. Kupu, motherfucker, kupu. Hey. Apa saso? Tora poto. Okay. Hey. Obato zamaya veo. Usho. Yeah. Why musora? Bakhuluma ngezandla ngithi. It's fine. Benza I kanjani? gotta guys have someone it's fine. Mara, what you guys are doing so man? One day you're gonna be ready. Nini naniphathe. Mina ngeke ngimvashele One day you're umuntu. gonna be someone else's visitor. Kala usulelo ngaphansi. Aujourd'hui around. Aujourd'hui les gens. Qu'est-ce que pont? Sawara. So pole Sawara. Bonjour. Sawara. That's it. Okay, it's fine. Mfethu ungafaka amanzi amaningi ungaqedi lo muntu. Dereke kapte reinde. Ungaqedi impuku. Kapana, hakelele. Kemka. Kapana. Nazi last time bakhaphene vele. Asina ukuthi bile rekapana. Akusi into entsha. Eta mina sema kapana. Seyatshela manje ukuthi Uber is not safe. kusho umuntu ongenamoto uthi Uber is not safe. It's not safe. So Which hour? Which hour is Katsini manje? Moto at this hour. At this hour. I'm so sorry. Please get your bags ready. She jacket. we ain't playing those games. Jacket isand. Yebo. Umlando kukhulu. Ujwayele vele ukukhumula. Ngicela na next. Ngazi next me. Okay, it's fine. What's am I happy? Happy. What's that mean? No, what's am I? Question. Oh, Question. Anti bathe bazoya kuleya bathi penthouse next door near. Tamini ingakutsheli ne? Ingakutheli. Ngizoboshwa phela. Mayengakuthela la. Naye ngibophise mina. Nabantu engababophisa. Hayi wena. Serious? Bobabili. Kunjalo. Yebo. Okay. Sethiwa hey. Okay. Kinjere your mic. What's am I? Le jogo di ango kurumuli litu. No, Le jogo le elana.
Una ke lata mic. ne di laelana Ne ke lata mic. o lata beke ko runga Benimele ishiye la imali wayihambe nawo ungena nayo le. ka mini mphe sebalo mo ene o tsere sebalo sa ka Ah, ke sa ka se ke se sa hao. oh Yeah. Nte ke motepa, e bona ke re motepa, ke motepa. o ne hana mo kitchen Manje uri uhambile. Se le ke nna tsamaileng we am playing our games yabona fana izinto zabelungu lezi. Lento le wayenganyuki kanti wayenganyuki unengipressa le wayenganyuki. change stuff atani Shintsha le. stuff Yabona istofa sashintsha. ibo ka re bila resibo lo tse di mo sorry tamin iwe te Nazia. Udla. Udla mini ke adla uphuthu uMaria lo. Nazia. Manje ke yabila ke manje lamanzi. mele ngiyehlise manje mele ngiyibheke ku minus Yeah, lesisohlala 5, lesisohlala ku9. Mangiqeda ukufaka uphuthu lwami ngithi bese ngiphethe. kusho mina ngiyahamba ke ngiyateta Bona yaqeda manje bro. yeah Carlos isakahambile. Ulo ingene ekamereni asaphumi. Fashion so ba tira go joma Lesikhoma sakhe afikile. Ungasikhipa. Yabona uzolwisa. ingento ben Kunale ngoma lethi akululu ukuthi ngivalelise. kinokubona mara at the same time ibale No, I don't want some man. She's saying bye-bye. La hambe phela. I can look at some man. Guys, how was it about that? Nganoma ngivalelisanga futhi kuyafana. Hayi. mina ngimbonanga nokumbona Why is that bye-bye? kubani Okay. Okay. Yeah, no. Nawe hamba. No. Sama ska explain la Hayi hamba mntu. Hayi. hamba mlungu Hayi hamba. Oh, some business loan. yawa Shitara Usasha ke hamba mntu. Say your boss. the boss Umpaswe. the boss Umpaswe. Evile. Ufazi kamlungu. Evile. Nongolozo. Nongolos. Ufazi kanongolozo. Ay, no, I'm not gonna say who. Thank you, man. Careful. Nisulele comme le timolia Amporembo ndo bada nusubo Akahamba. Nose te kudu go le ke da so Akahamba. osa dira woman Uma ngadira ruka. Usuya wenze njalo kwami. ke solo Uyasuna. angisuli ya solo Guys, ngibuyile ne? Usumela wena. Sengibuyile. Ubeka la sala khona mnu. I'll stay Umbeka tshela la sala khona. Yeah, she's safe. She's home safe. As long as you're safe, take on his feet. So guys, ni feel jwang ka taba ya cause la maragile basically. nela mraka o iraka wa o ithaka na ra la motshwara tsamane Jamin. Yes, I understand ukuthi wenzile iphuthu but omunye umntwana. Bona ngiziphekela uphuthu futhi oluhle. shima timile ngina koma Luhle uphuthu. na lesimba mo
So this is what's gonna happen next time we bring a visitor. We're gonna chase them away like that. Awu. Uterekile musa kunomuntu amchisa. Bengenzanga lutho. Ungaze imxoshe umuntu enzanga lutho. Are bathe bashada. Kodwa ke Ukwathi ihamba. Akokodwa mara. abendlela ahambe ngayo uyabona ukuthi kungadabulanga. Eyenza lokhu ukuthi Usikawumisha nani? Because of lokhu ukuthi nathi singajabuli. Sawa muthongo ngotsamini. happy, ne? I'm here. Ada sabta oil kan nobel sai. Porque no. What are tough? Masekhamba nawe Sasha. Masekhamba nawe. Now is a happen. Nami ngiyensisa kusikwami. Yeah, to say. Is it a threat? We can make a minute and as somebody. Ama-subscriber wamazozala. Ngizojabula nabo. Give us a woman very fast. Fara Even nahamba ama-subscriber azozala. Kodwa uyazi ukuthi unomembeza njengami. But I want to is it Members. Mali. Conscience. Li aso Nembeza ke conscience ini nembeza ngespeed. Nembeza ka speed ke. Ini nembeza ngespeed. Conscience ka speed ke. Letswalo. Litswalo. Manje kumele ngizimthintelana nje. Yes. Let's take a little. Okay guys, okay, Arabwe. Tabe ya gore re chasile ngwana mongwe like in a route where it's not good. It was not a route. And ke bosheo. Le expect gore le sentse ra re jwa. Aroba na tlo roba jwang if na tlo roba. Jalo go jwa ngwana ba tsotso re ke tlala. Ara mo fa next ya gore a je nyana. Kodwa udlile. Udlina. Uma uyizwa adlile. Inyama eshu chicken lethe ngiyidlile. Ijuice uyiphuzile, ama-snacks uwadlile. Wenzeni uDlamini? Ikhokho uyiphuzile. Wenzeni uDlamini? Kimji shit. Yabo Dlamini. Kodwa masesikhuluma iqiniso mlungu. Kuyezwela. Ya kuyezwela. Yebo. Sithe akahambi kodwa unembeza owami kakhulukazi awukho kahle manje. Let's all along. Ya litswabe maka alikho right. Yebo. Ngibonela lesimiyekile walala. Ngokugcineni kwakho konke abizwanga yithi kunomuntu ambizile wezala. You know what? It's fine. Ithi mina ngiyophumula kancane nizonjala ukudla mase ku ready ngithi. Ngavolo kwami futhi seyipekile lo right. Umisha na mali. Oh, so mbitali. No busa. Mana ile ngakuvula fridge. Maidara microwaves. Lakini ikino vile boto, mo ni siri stress. Balsa le boto orki. Uri nyamanda sidele, uri nyamtani. Shout out to Ray bafethu. Okamba manga. It has nothing personally. I have nothing against you really. Uyazi how I feel about her. She's a good person. She's a good people. Shout out to you, Ray. Ngudlamini ngusika olukhulu uJamas dad ukoma zidle ekhaya ngoba esula beluso sigunya mkhonto ufazi mabele madonca lisingane ngaphesha. Awuzwe Ngithi ingane yakwethu iyobe mayidlishiyele ngane yakwethu. Kube kuyenzeka bezothi umntwana ukulanda kubuyise. Oh shit. Kuyasola. Ya yisona mlo. Yisona kufuthi nayithoba. Umuntu Dlamini ore Bengihambelanga hambe ngale ndlela. Samuko reno wayithoba. mara ngoma njiswa kuyakha. Wayithoba. Bengihambelanga hambe ngale ndlela leya so. Nali Christian. Yeah. So thank you I feel. Bengihambelanga but
kwenzekile I just think you're gonna say something sweet and say awakho wonke mara ngizophithi. Maybe Ray, if you're watching this, uDlamini uxolisile uyaxolisa. uyayithoba futhi uyazehlisa right Okay. Even Lisa, I wouldn't want her to be chased like this. ushidike lento lento iyashidika le. Now we apologize phela ku Ray. Okay. Alright. Sorry Ray sorry Nere sa rra go kuba. but then No, yeah. you picture you know Nere sa mkobe. you know Lilian. askisa revezo Siyaxolisa Reese. siyaxolisa Ray Re phunugile ke malimi. ke malema phuyohile Yes. askisa man Yeah, siyaxolisa. from the bottom of Yeah. Okay, ngicela lezo ntshela mase ukudla uRaise. Lisa. Asina go share no? Let's take us to me. Okay, sir. All of them. siyaxolisa Ray siyaxolisa Mlungu siyaxolisa Ray ngokuthi uMlungu ukubambile siyaxolisa ukuthi siqoshile siyaxolisa ukuthi ugqoka ijacket kaMlungu siyaxolisa ukuthi bufuna igown kaMlungu futhi siyaxolisa Ray siyaxolisa mfethu You are siyaxolisa ngane yakwethu ayingani kuphunyuka ulimi lushelelile bekumanzi emlonyeni ashelela ulimi ayidli ishiyele kodwa ngoba uhambe kahle wafika endlini usafe okubalekile lokho Yeah, asibonke. so shout out to Ray bafethu Ray Bangombe Ray ban ukila tato Mr. Lee. Chris Mlungu. hey Ray Pilatato hey Pilato Briando. Ray Pilato Piliato. Piliato Piliato. Ray Piliato man Ray something ish Ray Pendito hey Ray Pendito Pendrito. Yes. Pendito shout out to Ray Pendito bafethu Instagram yatholakala Ray Pendito yabo sengibiza ne-Instagram handle yakhe ngiyayibiza ukhombisa uthando ukhombisa uthando nawo asidleni sesingadla Chris angithi sesingadla ukudla uthando uvuma fast Liwe do misha nama sham. siyabonga Imnade. yenza phela mfethu sidleni